Malicha sekamadodeni wona yathanda yini Israel. Malicha sekamadodeni. UDr Nyathi kwaMhlabuyalingana usiza kulokhu okulandelayo, ukuhlolwa, ukukhipha isilwane, ukuqinisa ikhaya, ukulapha umeqo, ikhanda elingapheli, umhlume ongapheli, umkhumiso wezimfuyo, ukubuyisa idlozi elithwetshuliwe, uhlanga lwamathwasa, ukuvusa imizwa, ukuphuphisa imithi yabathakathi, ukubamba umthakathi. Uyatholakala kule nombolo 064 793 8826. Woza kuDr Nyathi uzothola ukusizakala. Into esihlaleleke manje with this confusion ekhona ukunyusa kakhulu ama numbers, sikhiphe bonke abantu bayovota. Let's not be worried about other parties. Least we say about them, the better. Angizokhuluma ngamaningi khona le create confusion kuthina, and ngizoyichaza at a political level. Kwipolitiki khona abaholi abathi uma behola ngaphakathi kubona bangenwe ilento yepower. Uma ipower, especially usukuhulumeni, wayi-internalize kakhulu, wacabanga ukuthi ngeke uphile ngaphandle kwayo, you become a bit of a dictator, ufinyelele lokhu abachaza phecelezi bathi political oligarchy. Manje a political oligarchy umuntu owazi ukuthi ipower kudinga ibe kuyena, uma kuphuma yena kudinga ibe kwabaphethe abezwa yena. That's why abaningi abantu ababa ama-political oligarchies bafuna ukuthi bakuphuma bona kungene iy'ngane zabo, as if it's inherited. It's not inherited. Or political oligarchy work like that. So le nto kaZuma ayibiza nge-MK, it's not MK, into kaZuma, iZuma eqeda iy'nhloso zakhe zokuthi yena ufuna ukuhlale ne-influence kwi-power. The second element yale nto, abantu be-ANC abaningi bebamakhansela, behomeya, labantu bebengaxabene ne-ANC nhlobo. Babenenkinga ne-ANC ngokuthi ayikwazanga ukubabuyisela back in any leadership position if it is democratic. Njengithi uqala ubuye prepare ukuthi ngelinye ilanga kodinga uphume. Akungeke kube a democratic leader elida ingunaphakade. So lama comrade engaxabene ne-ANC ngoba engadeployiwe, isono nje se-ANC kuba ukuthi abadeployiwe kuhulumeni. They then left the ANC, sebekulento kaZuma. Isegment yesithebili leyo. The last segment ekhanda lento kaZuma yilento ilabantu abawonontanda kubukwa nje, abazama ngapha ekubeni izangoma bahluleke, bazame ngapha.